7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Lelo hlelo olulandelayo alukho good for ingane sesingena ke kwi-sex indaba #ezocansi and luba khona Thursdays from 7 to 8 here on Kakasi FM and welcome Dr. Shabalala Mshengo ngiyakubingelela. Kunjani baba? Ngiyaphila kunjani kwena? Ngikhona ngibingelele nomndeni wami Kakasi FM. Sakubingelela nisekumukela nawe Kakasini. Ngiyazibongela baba. Sure. So makusuka kwi-Thursday yokuqala of the month. Nginika nje ithuba lokuthi ubuze noma yini efisa ukuyibuza udokotela is here. So ngafona ku 0861 596 596 and I must acknowledge doc the topics esiwatholayo from abalaleli bethu. It's your show which is why we accommodate lawo ma topic and amaningi awo actually kusuke ukuthi sesiyayiphinda topic but ukuthi umlaleli uthi ngicela niyiphushe nize nithinteke le yandaba. Yini ngadala mhlambe lokho because khona umuntu othi le show ngisiza ukuthi ingiqalela i-conversation uncomfortable kumuntu wami. Yini engabanzima if ethi umuntu tell me how you want me to do you. Yini ongayithandi omunye uzothola ukuthi usenzele ukujabulisa upartner wakhe but aka enjoy indlela amenza ngayo. Mawuthi Alex yini engabanzima usho engeneni i-conversation. To start a conversation etheni ke yabona ke mina nathi ngifuna ukuthi udonse foreplay ibe yinde usuke bese uba mfishane kuyona. Ingoba Alex i-platform mele sibuke ngenye indlela ngoba it has to do with the approach as well yabo. I-approach ibaleke kakhulu i-approach ngoba manje kumele understand umuntu wakho to the core. Asifani si abantu ababili abanobulili obehlukene asifani umuntu wesifazane ngomuntu wesilisa mina as umuntu wesilisa angivamisile ukuthanda ukukhuluma kakhulu especially uma ngizokhuluma ngeenkinga angivamisile now kumele si-understandane ukuthi umuntu wesifazane ngaso sonke isikhathi ufuna ukudiscussa something abanye babo baze bafuna ukudiscussa something over and over again before baze bayithole ukuthi okay uchaza ukuthini exactly now if sizonikezana i-platform lapho siyakhombisana ukuthi siyahloniphana as well now ekukhulumeni kwethu of course siyathandana sikwi relationship kumele kube khona leyo nto leyo yokuthi kunokuvikelana as well kanje ngokuthi ungeke uqale i-conversation ungibize negama uthi nje iqhude ungibize neqhude bewusuthi mina ngizokwazi ukuthi ngihlale phansi ngikulalele awusangihloniphanga vele you've disrespected me so as a man I'm going to be closed off and anger will start building up kanti kulula mawuzovela uhlale phansi nobaba umchazela uthi baba kunesimo engicabanga ukuthi yazi ake sisengenelele sisilungise ngoba siyangilimaza njengamanje mina abantu besilisa abaningi abangifonelayo Alex bangifonela bethi dokotela yekeleke siza yelekelela na umuzi wami ubhidlika basho kanjalo inqwaba yabo Alex and women also because ngaba khona leyo barrier and women the common question evelayo leyo ukuthi uzosuka ethi sengifunde phi leyo nto so how would you advise umuntu wesifazana to ukuthi ayiqale le conversation ngayo le approach like sekumuntu wesilisa ke now ekutheni ke azokhuluma nowesifazana umuntu wesilisa khuluma nowesifazana now uma umuntu wesilisa kuya ngokuthi umuntu wesilisa ukuliphi lona ibanga empilweni yakho in terms of ukuhamba even kweminyaka ngoba khona abantu aba ne-experience khona abantu abangenayo experience khona abantu abasabancane ngokomqondo khona abantu asebekhulile ngokomqondo so uma umuntu wesilisa ubudoda ke bulele nalapho ke kuthenini umuzi wakho wena urana kanjani ke as the head of the household so uma uzokhuluma nomama awukwazi ukukhuluma nomama ngeauthority it's impossible now for yena ukuthi avuleleke ngoba manje usuyamtshena awumnikeza i-platform yokuthi akutshene ukuthi uzizwa kanjani so umhlalisa phansi umama mawukuthi inkinga iqhamuka ngakuwena ivela ngakuwena ake sithi nje Alex uyindoda uyashesha ukuchama akusinkinga kamama leyo inkinga yakho ezindoda now zikhona izimo ezidala ukuthi usheshe ukuchama now kumele uhlale phansi nomama usho ukuthi mama yazi ngilimele la ngiyabona ukuthi angisenzi kahle angisakwenelisi now ngidinga usizo mhlambe wena mama mawubheka singenza kanjani ngoba lokho kuzosusa even lento yokuthi uyashesha uchama therefore awusangifuni uyithola elsewhere lento awusekho interested kimi kwenzakalani kanti zikhona ngempela izimo engafiki ngokwenza kwethu ngokuthanda kwethu efika ngokuthi kukhona izifo ke manje seyiqalayo ekumele ibhekwe
So ake wenuka amakhwapha wena kwi relationship yakho wenza introspection and then lesibili dokotela ayishoyo ukuthi ube proactive ekutheni ke ubuze wena ekutheni ufisa ngikwenze kanjani and ngiyabona ukuthi angisafani nakuqala, this is what I'm going through, let's walk kule journey sindawonye. All right, open line now, please share with us your comment izolukundaba yesintu. We got even abalaleli bebesitshela ukuthi bona iperspective yabo imi kanje. On this show ke I'll encourage you with not only ukuthi uzobuza ama questions good doc, but we welcome you to tell us when we expect to keep you filled. My number is 0861-596-596. The original sex indaba on Gagasi FM. And namhlanje sivulela yonke imibuzo nama comments. Ngizoqala ke kuMondli from Emandawe. Ukugagazi Mondli sabona? Ngibelele sikamani, ngibelele dokotela niyaphila bafowethu. It's right bafo. Ngiyaphila na. Ngizofuna ukuchecka la dokotela ukuthi ngifuna ukuchecka mayelana nezinto dokotela ukuthi ngiyakwazi ukuthi kwenzele ngiye emtholampilo malana nje mhlawumbe nokuclean izinto into kanjani sikhona into yokuclean izinto kungeke ukuthi mhlawumbe ngiyagula nginalo ukuthi mhlawumbe ukuthi nje yasukuyiclean. Okay, doc, so akagula baba akanalutho ufuna nje ukuclean izinto. Yes. Okay baba, yini ufuna ukuclean izinto? Ubani wathi izinto kumele uyiclean baba? No, kushuthana dokotela izathi manje unezinto engikwenza isebenzise yabo enenkolelo yokuthi izibuye mhlawumbe ihlale eyintweni izinto zokugcina kanjalo yebo into njalo. Okay baba, now umsebenzi wezinto baba uclean igazi. So izinto umsebenzi wazo uclean igazi, izona izinto ezikhanda umchamo baba yezwa. So lo mchamo loyo kusuke ukuthi igazi liyacleaneka, licleanwa izona izinto. So izinto uma sisebenza zingekho andingcindezi kungena nkinga ngazo, ayikho into ngathi uyicleanela zona ngoba izona eziclean igazi lakho. So ake sithi ke unesifo thizeni, ilapho ke sekumele sibheke khona ukuthi izinto mayilimala zilimale kangakanani and zidinga ukwelekelelwa kangakanani ecleaning kwakho kwazo igazi. Okay? Okay. Yes baba. Hayi ngiyabonga. All right, sibongakholo kuMondli from Emandawe. Sisuka ke South Coast ku 103.5 siya kaMashu nawo ka Ayanda Shandu. Usekakasini Ayanda. Siyakumukela kwikakasi. Siphilile kunjani kuwena Shandu? Ngiyaphila wena mina. Sure. Nginenkinga la nomuntu wami. Sosino 10 years banda. Kodwa nje ngingashaya round oqala nje. Ngiyashesha ukucama. Emva lokho iPP ayatsafu. Ngabe inkinga mhlawumbe imiyena noma mhlawumbe iPN. Imali Ayanda, so usube in relationship nomuntu wakho for 10 years, right? Yeah. Bekuhlale kunjalo all these years noma sewuyibona lento ukuthi siqala ukwenzeka nje lately? Sorry? Kunemfihlo nginayo ngayo. Kunemfihlo nayo? Yeah. Yeah, into evele ekade yenzeka kulo 10 years vele bekade ubusheshe uchama vele. Yeah, ngimshesha nje ukuchama. Eyani imfihlo mfethu? Lo muntu unengane ezu3 wengifihlele ngangitshela. Okay. So uzama manje ukuthola ukuthi now usu disappointekile ukuthi utholile ukuthi ube nengane ezu3 engakutsheli and then leyo nto isiyenza ukuthi usheshe uchame. Okay, nasi ndaba. Siyalimazana Alex. Siyalimazana ngoba the concept of mental health, you know, inkinga ngoba sinake abantu besifazane kakhulu when it comes to mental health. Kanti siba neglectile abantu besilisa. So siyaqala ukushaya leyo nto. Buka nje ngokusho kwami into eyodwa Alex ukuthi indoda iyabhodla. Indoda ayifeli ngaphakathi. Buka kwenzakalani abantu besilisa sebakwazi ukubhodla manje. Ubaba ulimele ngendlela ezu2. Now sibuka le condition ayishoyo ukuthi for 10 years uloku eshesha ukuchama and induku yakhe ayisebenzi kahle. So that's erectile dysfunction and premature ejaculation. Now usesenkingeni ke njengamanje. Usezama ukwenza lento yokuthi athole isolution or athole into azoyiblame ukuthi indaba yenzeka lento yenzakalayo kuyena. So usethola isimo ke manje sokuthi umuntu akade uthembele kuyena unezingane ezu3. Now lokho akuhlangene nalenkinga ye premature ejaculation. Yeah, because ukholelwa ukuthi as soon as it discover imfihlo ikhona osekumenza ukuthi asheshe chama. But ebeshesha chama for 10 years. No ngathi bekungenzeki lokho previous. Ayanda bekwenzeka baba noma bekungenzeki lo 10 years. Before discover imfihlo ubu chama ngokusheshsha.
Yeah, ngicama ngokushesha. Siyabona Still. iyo lento engishoyo ukuthi akuhlangene kona. Kodwa manje sekwenze inkinga ke njengamanje as umuntu wesilisa use ne-anger ke manje ngoba uthole into akade fihlelwe yona. Now leyo nto izomcindezela even more. Izomcindezela psychologically. Ubhuti njengamanje usengcupheni yokuthi uma engakwazi ukudila na situation, uma engakwazi ukuyiface le situation, abe nama stressors, kuphinde futhi kucindezeleka ingqondo ngokuthi abe depressed. Once waba depressed uzoqala abe nama suicidal thoughts ngoba ithemba lakhe ebelibeke kulo muntu, u10 years wakhe wonke ebewubeke kulo muntu. Let's go to a solution then. Kulesi simo he is reaching out for usizo now, crying out for help. Izoqala phinda baka Ayanda kule journey yakhe nomuntu wakhe. Now kuya ngokuthi umuntu wakhe yena ngalesi sikhathi uyimisele ngani ngoba uyena umuntu akade fihlile. Singabheka uAyanda kuphela. Sibheka ukuthi naye umuntu wakhe uyimisele ngani ngoba kumele sisebenze according to ukuthi isiphetho sayo ke indaba sifuna kuphumelele ini. Uma besafuna ukuqhubeka bebe ndawonye, uma uthi Ayanda usamthanda, usafuna ukuqhubeka, then sizodinga ukubabheka bobabili. Usamthanda vele umuntu wakho noma cha? Yeah, ngiyamthanda. Usamthanda nokumlobola. Bukake. Okay. Angithi yabona ke so we at both perspectives. Yeah. But uAyanda njengamanje yena definitely udinga ukuthi akwazi ukuhlala namphansi sikhulume sibhodle angitshene ukuthi uzizwa kanjani ngayo yonke lento andlula kuyona. Yena eyedwa before eze nomuntu wakhe. Before eze nomuntu wakhe, yes. No. Kulungile uzolithola usizo Ayanda and ngibonga nje isibindi sakho sokuthi uyisukumele le ndaba ukhulume ngayo. Uzolithola usizo nangu udokotela ethi ukuhlala nje kahle ningema out no you ukubeka eceleni udokotela uyixoxe nje indaba from eqaleni uzothola ukwelapheka. Yabo. All right, siyabonga. Indaba eGagasini, it's 7:20. Itopic ethi namhlanje ayikho. Ulwesine namhlanje ngoba ulwesine loqala luka August sikwi Openline. Share okwaziyo ngomdavazo kumbe mhlawumbe nombuzo kumbe usinike feedback kwinto advice wengayo phambilini. I am with Zama Mkhize now from Danhauser. Ukugagasi Zama sawona? Sanibonani njani? Right Zama wena? Ngiyaphila nami. Yes. Angazi umuntu othi ngangisiza yini. Ngiyamthanda umuntu wami kakhulu. Inkinga ukuthi when it comes to umdavazo akasiyele umuntu loyo like back in the days. So manje uyashesha ukhathala akusekho nje lokho ukuthi cha kumnandi. And another thing wake wamithisa ngaphandle ngamxolela. So manje when it comes to umdavazo uyashesha ukhathala mhlambe nje kube yi1 mhlambe kuphele after like 30 minutes. Then sekuphelile. Yeah. So sometimes kuyenzeka okay kube yi1 phela after 30 minutes bese yabuya ku2 and ayikho foreplay sekumunqisha akusafani nakuqala. Eqala waye wow. Why wow. Exactly. Yeah. So manje angazi ukuthi kuphe ngakwenza. Mhlawumbe udokotela azokha ngangizakho. Hayi ngizwa kahle ntokazi. Sure. Ayikho inkinga ntokazi ngizokwazi ukwelekelela. Now kodwa ukuze ngikwelekelele kumele understand nawe something. Okay. I-Women's Month lena so ngifuna ukuliveza nje lonke iqiniso ngoba sikwi-Women's Month. Okay. Now understand useke wamithisa ngaphandle, right? Wamxolela. Now wena uyazazi izintombazana, uyazi ukuthi i-baby mama drama ifika nani empilweni. We understand ngithi. Yeah. So now akasa stress wena kuphela. Usenama stress ke manje amabili. Ngoba manje i-baby mama drama uyayazi nawe njani. But ke asingayike lapho ke. Too deep in terms of psychology yabo. Bengizama ukukubonisa ukuthi yes, uthwele yena kanzima impela. But ekuthwaleni kwakhe kanzima ke useqala ke manje ukuba nenkinga. Unenkinga ke manje ye-erectile dysfunction. So uyafika kuvuthondaba achame kodwa uma sekumele aqhubele ground 2 akasakwazi ukwenza lokho. So kuyena njengamanje usewumuntu owehlulekayo. So angeke asaba yilo muntu omaziyo, lo wamitha kudala esanomfutho esanayo yonke leyo nto. Yabo. Okay. Yeah. So thina abantu besilisa sinenkinga ke ngoba siyake sithi senza into bese sithi iphutha egcineni konke. So uma engakasamukeli yena isimo sokuthi ulenzile iphutha enoxolelwe la, then kuzoba khona inkinga eningi ntokazi. Okay? But ngingakhona unelekelela.
nanokuthi i-problem yakhe akafuni ukukhulumayo noma kuthiwa ngimncenga kangakanani akafuni ukukhuluma and nanokuthi ngithi mhlambe uyasebenza under construction so uyena uyifoma and uyena nje uyi-owner ngithi mhlambe ukhathele ngimnyeke mhlambe uzobe se-right after few days kodwa nje kufana kube into eyodwa. Okay. Noma kuthiwa khona there is something akayidingayo I make sure ukuthi uyayithola yonke into akayidingayo ngaleso sikhathi but when it comes to isikhathi sami sometimes ngibusy yabo abe nama-excuses amaningi. No, unenkinga une-fear. Not ukuthi akafuni ukukhuluma noma akathanda ukukhuluma. Une-fear. Wonke umuntu uyakwazi ukukhuluma sinemlomo. Imlomo wadalelwa ukuthi udle ukhuluma. So une-fear yena ntokazi ngoba manje ubudoda bakhe bulimele. Now umuntu wesilisa olimele lo ubudoda ucabanga ngenye indlela ngoba ubudoda bethu busekuthenini as well siyakwazi ukwenelisa umuntu wesifazane. Uma singasakwazi ukwenelisa umuntu wesifazane kuba inkinga. So kumele simnikeze i-platform yokuthi akwazi ukukhuluma instead of ukuthi yabo simhlale emahlombe. Simhlale entanyeni. Okay. Yeah. So engeza kimi ungeza naye even wena kimi. Sihlale sonke sobathathu sikhulume bese ngiyakhona ukumelekelela. Okay, ngiyabonga ngiyeza. All right, no siyabonga and I always encourage ukuthi ma uthole ukweluleka on this show ubuye kwishow elandelayo uzosinikeza feedback ukuthi uhambe kanjani ekuboneni uDoc. Ayikholeka ngizoyenza njalo. So use Danhauser lingena kubani igagasi lapho? Ku 107.9. 107.9. Yeah. All right, siyabonga kakhulu ke Ezama. On social media khona unqubile la uzothi yini yenza kube khona umuntu wesilisa othanda ukukhuluma during umdavazo. Elekhona ethi ngiyakuthanda baby lapho mina sengikhalisa kwa Beyonce. Explain that abantu banizinto ezihlukile abayithandayo Doc. Ama feelings, ama emotions you are going through enye into njengamanje, umdavazo is too deep. Umdavazo umnandi umdavazo. Okay, so manje mayikhuluma kanje kufanele saphendule to enhance because omunye uzothi uvela thule futhi akasho lutho. No, asikho isidingo sokuthi aphendule. Umama asikho isidingo sokuthi aphendule. Ubaba mayemtshela ukuthi ayamthanda usuke ngempela appreciate ngalento ayizwayo kuyena. Yes, so into enhle leyo. Into enhle leyo. All right. And then I have a music lana on the socials onathi ethi mina nginawo umbuzo. Kuphela nje ngikhathazekile ngalaba fethu siyacela Doc namhlanje. Ke nis advise abafana bamanje asikho happy ngamapipi abo awasaqini. Kuzwakala singazuthi sekuyinto common based on experience yakhe. When you see abantu abehlukahlukene besilisa, is it something to do with the age noma yinto esikhona manje or ikhona lento? Ikhona ngoba i-sexual dysfunction i-common into common vele sexual dysfunction. Now ukuthi besingayazi because besingatshenwa ngayo and bengakhulunywa ngayo. Indaba nje ye-sex bowuthi mawuthinta sex education uvela ubukwe ngelinye ihlo yabo. So now sesiyakwazi ukuyendlala. Baningi abantu besilisa who are going through lento esikhuluma ngayo. Leyo kuthiwa i-erectile dysfunction ne-premature ejaculation. It's very very common. And ngibona abantu abaningi abahlukahlukene even abantu abancane aba below the age of 30 bayafika bedokotela nginenkinga sengiyashesha ukuchama. Nanezinto esiyidlayo nanezinto esiyiphuzayo Alex, nanezinto esiyibhemayo yonke leyo nto iyaw affect umzimba. Umzimba une metabolism, umzimba usebenza in unity. Yonke into yakhe emzimbeni wakho kumele ibe balanced for you to say ukuthi you are healthy yabo. So even izinto ezipromothwayo the diet yonke leyo nto it affects a lot of things emzimbeni. Sesibona even abantu asebeqalwa isifo sikashukela even below the age of 45. Yes. With type 2 diabetes. Because we have promoted lento yokuthi i-body positivity. We have promoted indaba yokuthi it's okay to be obese. Whereas it's not okay. Akukho okay kuba nomkhaba. Okay. Yes. Right. And then kuno Siphumza. Yini uma ngabe adosuchamile kumdavazo and then people lokhu linyakaza engathi lishaya ama hazard. Kusho ukuthi usechamile and then emva kwalokho ke silokhu lishaya njengama hazard emoto. Orgasm ikanjalo ngoba there are different variations of orgasm. Okay. So now malithathaza engaphakathi kumama noma esengaphandle. Okay. Nalokho futhi kubalekile but during the orgasm ipipi liyathathaza vele. Yeah, so angethuki nje. Engathuki. All right. Ulalela indaba Gagasi, and this show is not suitable for ingane. Thank you for watching on the YouTube channel Gagasi. You can catch up with app Gagasi FM uyilalele as a podcast. I now take uSicelo Shangase from Bonela eThekwini. Shasha Sicelo.
Sohlaza kanjani? Sho mfethu siyakumukela ekakasini sicelo. Right. Sawubona doc kunjani? Ngikhona baba kunjani? Ngikhona. Sohlaza ngiyaxolisa la hambe ngizothi ukuphuma kancane esihlokweni sanamhlanje. No, in fact open line namhlanje ungabuza noma yini, you can comment as well, so ngeke uphume esihlokweni. Sure. Isihloko leni kade nikhuluma ngaso last week engangifisa ukungena kusona uyabo. Ngine problem la. Mina no wakwami sizama ukuthola umntwana uyabo. So sike sahamba omunye udokotela wamtshela ukuthi uvalekile kuma tubes, wahamba wamisa kwi-theater wamvula ama tubes wathi hayi usevulekile, wamnika amaphilisi ukuthi adle yabo. Wathi hayi ke definitely sure manje sebezohlala abantwana. I think it was on last year. But up until now dokotela hayi akwenzeki lutho nje kuthula. Akubaka abambi akwenzeki lutho. So ngize ngisole manje mhlawumbe inkingi kumina mhlawumbe ngiweak or what. Okay. Sure sicela. Doc. Now ubaba ngicela ukubuza umbuzo la. Umama kwathiwa yini isizathu sokuthi avaleke ama tubes? Noma ngingasakhumbuli kahle kodwa nje wathi ngathi kuvalekile ama tube, wahamba wamisa etheater wathi uyomvula. About usuku lonke nje ehlinzwe etheater ethi umvula ama tubes ukuthi akwazi ukuthi athole abantwana. Okay. Now ngizophendula ngoba manje ngidinga iqiniso kulombuzo wakho and angevele ngikwazi ukulithola ngokuphelele ngoba udokotela angazi ukuthi wakuchazela waze wafika phi sonke isimo and njengamanje manake wawuse public or private hospital? Private hospital. Yes. Okay. Now lapho kuyinkinga ke because abanye abantu benza izinto unnecessarily because badinga imali or bafuna imali. Yazobona. Now uma kuukuthi umama wayevalekile kuya ngokuthi wayevaleke kangakanani. So engasho udokotela ukuthi uyamthatha umuse theater njengoba nje uthi kwathatha the whole day ukuthi amvule. That means something kumina as udokotela. It means ukuthi number 1 kwakuyi difficult operation. Meaning ukuthi most probably wayeselimale kakhulu umama. Now kwakumele abe neqiniso udokotela kuwena ngoba zikhona ezinye indlela zokuthola ingane. So ungumusa kwakhe theater kwakumele akuwe nokuthi i-risk yokuthi angabasabuye etheater ingakanani. Izomelekelela kangakanani lento ayenza kuyena. And I can assure you baba ukuthi ayimelekelelanga ngongako. So umama namanje ngiyakutshela usavalekile. But njengoba ngisho ukuthi zikhona indlela baba zokuthola ingane ngaphandle kokuthi umuntu sibeke impilo yakhe engcupheni baba. Okay. Ngizwa kahle. Na ngokutshena kwami lokho ke yehlisa kumoya angisho ukuthi iphume ekhaya uhambe uyolwa nabantu bosuthi ushabalala uthe. Ngoba phela nina ngiyanazi nina. No dokotela no ngeke. All right. But ungamletha simxilonge baba ngibheke ukuthi kwenzakalani, okay? Ngiyabonga kakhulu ngizosisa number yakhe ugcina ngosona. Ayikho inkinga baba. Siyabonga kakhulu ke sicela. Thanks Sohlaza. Sure siyabonga nathi. Windaba ekakasini lihlelo lizwakala njalo nje Thursday from 7 to 8 and ungalithola na ku YouTube channel yeKakasi and then ungayana ku app Kakasi FM. Ngizomenza be anonymous. But Alex nginenkinga ngicela usizo la. I'm a mother of 2. Ngina 30 years. Ngateta ngeoperation both of my kids but after my last born angiqhanyeli angilahaleli at all ucansi. Noma singenze foreplay nomuntu wami angibi on. It's like imizwa angisenayo. Kungenzeka nje operation yaba nomthelela kule nkinga enginayo. Doc? I-operation kwawe yokuteta? Yes, kusho ukuthi cesarean uthi twice. Times 2. Okay. Now vele umuntu masimenza i-cesarean section kuba khona vele ukulimala kuba khona ngoba phela siyamhlinza, sisuke sikhipha ingane siyamhlinza. And phezulu kwalokho ke, once waba nengane, once wakhulelwa, ama hormones akhe ayaqala ukushintsha. Now asazi ukuthi azoya ngakuliphi lona side, azoshintsha abe abnormal noma azoshintsha aqhubeke abe normal, yabo. Now ukukhulelwa vele kumbeka umuntu wesifazane kuleso state leso. Now kuyena njengamanje kumele sibheke ukuthi yini le esimenza manje imizwa yakhe idambe, engabe sale enjoy ucansi. Ngoba uma ama hormones akhe engekho right, then ucansi ngeke enjoy ngendlela. Uzoze abe dry, uzoze abe ne painful sexual intercourse, yabo. So ziningi izinto but zilele kuthenini yena ume kanjani ngama hormones akhe lawa amcontrolayo sexually. All right. So after ke sebone
wena ezodokotela ungakwazi ukuthi ama hormone wenze something kuona ukwabuyisela to what they should be? Definitely ngingakwazi ngoba it depends of course on ukuthi yini ke manje lesiyenza ukuthi ama hormones akhe engabi well balanced. All right. Yes. Sure. And then I'm used to uthi guys angazi makunormal yini Alex no doc please Caesar. Angichami during sex angazi nje even before is it normal noma mhlambe nginenkinga umuntu esifazane? Now one sided umbuzo ngoba manje angazi ukuthi abantu akadelana nabo benza kanjani. You know bebe good yini kulokade bekwenza bebazi yini ukuthi benzani ngoba bakhona abantu besifazane abashonayo bengakaze befike kuvuthondaba ngesizathu sokuthi umuntu wesilisa akazi ukuthi wenzani. Oh, okay. Yeah. All right. So izodingana ukuze athola impendulo ezomlekelela. Izodinga ukuthi angibone khona ngizoba ne one on one conversation with yena. Ngikwazi ukumbuza imibuzo on the spot. Ngibone ukuthi okay impendulo zakhe zingilidela kukhona. Ngoba uma kuukuthi akaza afike kuvuthondaba ngesizathu sokuthi mhlambe yena unenkinga siyakwazi ukuyibheka inkinga sibheke ukuthi yini inkinga bese siyakwazi umelekelela. Sure. Yes. Ngiku 0861 596 596 sengithatha uSindi Dlamini from Emerisburg Kapata. Ukwi Cindy? Yebo sawona but Alex nawe doctor. Yebo siyakumukela Cindy kwikakasi. Yebo. But Alex ngicela ukubuza la dokotela manje nginenkinga lana. Ngina 41 weminyaka. Ngiqala ukujova ngisase high school ngaze ngawuyeka umjovo ngo2019 but ngangijova ngibuye ngiyeke ngijove ngibuye ngiyeke ngawuyeka ke all ngo2019 manje ngithi ngiyazama kuba ningane aqondana okay kusho ukuthi ke umuntu ngideyithana naye wangathembeka ke kumina ke sase sahlukana ke naye ke wathi nguMay this year ngathola onye ugayi ke siyadeyithana naye but naye sebenzisa icondom kuba saqala date yami naye sebenzisa icondom naye kodwa manje inkinga yami naye uyangiyuka ngeke unento enkulu ngiyayiqala nje nalento engakayani mina mncane nginami ngeminyaka mdala nginaye kodwa hayi into yakhe iyasabeka njengoba wena una 41 yena uneminyaka ngaka una 38 na 38 okay yes okunye ke doke uyasebenza ke manje umsebenzi wakhe umkhipha busy kakhulu buyahambe abuye futhi atravel futhi azosebenzela la eMaritzburg yeah okunye ke isikhathi ke angabi ke naso ke nami ke yeah kodwa ke osokuthi sivakashela mhlawumbe sivakashela once a month naye kodwa ke siyatholana kahle ucingweni kuba right yonke into nje siyatholana nje kwasaphana nocingo siyatholana ake nomuntu ongathi uhlupha ngamantombazana akahluphi ngamantombazana so inkinga esekutheni inkinga nje into esekutheni isikhathi akanasendi ugxila kakhulu emsebenzini wakhe even noma ngimvakashele angizele sosikhashana nje leso abuye futhi anyamalale aphinde futhi abuye sothi ngene embhedeni mhlawumbe ngabo 2 Sindi ngicela ukubuyisela emuva udokotela because ngikubuka lokho as ama questions ayi2 nibonana once a month because usebenza uya travel but there's something else oyishilo though ngifuna nje sibuyele emuva you said ukuthi mncane kunawe but unepipi elikhulu kakhulu ukwazi ulibone linje are you raising that as ukuthi kuyinkinga kuwena noma uyamncoma ukuthi hayi uphethe ufeleba noma mhlambe liyakulimaza yini naleli pipi elikhulu ayikona phela uphethile angikwazi ukuthi bathi sengikawudela ngokuthi ngalezi insukwana lezi sibonanile nazo ngaze ngawujwayela akanankinga yena nje ena u-right ubumana umncoma umntusa ukuthi unepipi ngeke ngimncome ngithi ngamthophela vele into ade ngayijwayele nje ngingakaya okay all right okay so asiqale ngaleyo ukuthi i long distance relationship and so imphatha kabi sisingezwe i-element yesikhwele as well yes no definitely kuyi long distance relationship you know kuba khona vele let's strain in the relationship ukuthi asibonani njalo you know usisi mayidinga umama mayidinga untokazi mayidinga awukho eduze kwakhe so yena umshiya basically you know hanging yabo uyalifuna ucansi uyalihalela ucansi uyakukhumbula kodwa wena awunikeza lokho yes so vele ke thina as abantu sihlukile and sinama
roles ahlukile and sinama responsibilities ahlukile. Umuntu wesifazane une responsibility yokwenza umuntu wesilisa azizwe njengendoda, umuntu wesilisa une responsibility yokwenza umuntu wesifazane ukuthi azizwe njengomuntu wesifazane. Right. Now siqala lapho but ngiyantusa madoda, ngicela ningilalele ngeWomen's Month. Ngiyantusa yekani ukwenza lento eniyenzayo. Awukwazi ukufika uthola umuntu bese thi akasakwazi ukutholela ingane bese uyamdixiza umshiye kanjalo. Uqede futhi lapho umfebele awukwazi ukwenza lokho. I-situation kamama yokuqala kuyi-relationship yakhe echazile yokuqala angivumelani naleyo nto. But lesibili definitely they have to work on their communication in terms of ukuthi baba awukho mangikudinga ngenze kanjani. Now leye pipi ke elikhulu mawukuthi unepipi elikhulu ubaba kukabili it's either ukhulisile induku okanye udalwe enjalo. Usezoljoyela. Yabo okanye udalwe enjalo. Noma idalwe njalo kungena inkinga isebenza induku isiphiwo sakhe naye ukuthi unepipi elikhulu. Okay. Yabo. Now lapho kumele si understand umama uyalimala. Ngoba njalo uma emngena likhulu ipipi uyalimala umama. Uyalimala Sindi. Kona ngisho kanjalo ngoba manje nawe futhi udotsa isikhathi eside njengela nje umuntu i-round yokuqala nje ayichaba nje uyadonsa anesibili nje yadonsa nje. Usuke wambuza ukuthi usekwayikhulisa induku. Ngasi ngambu. Awukumbuze lo mbuzo iqale kanjalo. Yeah. Mawase umthumele enye yama podcast ale show because sesike sakhuluma ngendaba yokuthi as umuntu wesilisa mangabe lilikhulu yipi indlela ongancenga ngayo ekuthena jabula usisi mhlambe emangasalalele yabo mase umthumelele nje if ungaya nje kwi-app noma uye ku-YouTube khona i-topic la sasikhuluma khona ngayo kube ukuthi ke ithina soqalela leyo conversation uzoyithola indlela ezokwenza nawe ujabule mase nibuka ndawonye le show. Okay, sengicela ukubuza ukuthola ingane mangakanani ama chances ukuthi ngiyithole ingane. Ukaba nazo ingane before? No. Awukazi ube nazo. And una 41 manje. 41. Yep. Okay, so une primary infertility. So ayikho iproof yokuthi inzalo usuku waba nayo ngaphambilini. So uzothola ukuthi vele ikhona inkinga. Uke wasebenzisa ama contraceptives for isikhathi eside usho kanjalo ngithi. Wagcina ngo2019 2023 now. Now ama contraceptives ane risk because angakwenza ube nama cyst. And angakwenza ukuthi ngokuhamba kwesikhathi inzalo icindezeleke ngoba vele yona into esuke siyicindezela ngama contraceptives. So kuya kube khona leyo nkinga leyo ukuthi mase kumele sibuyeleke isikhathi esimeni silele isikhathi sekumele sisivuse. So wena ungangibona sibheke ukuthi ume kanjani, sibheke inkinga engaba khona bese siyalungisa ke ntokazi. Hayi ngizwe dokotela. All right. Siyabonga sisithatha ama numbers kadokotela ke masesiqeda. Okay. All right, sure. This show is not suitable for ingane. You are on the original Sex Indaba on Gagasi FM #Ezocansi kuma social platforms. Masesibuye dokotela ngifisa uphendule lo mbuzo lo. Kune out la usifisa igama layo ithi is it normal ungabi nandaba nesex? Nginokuyishayela one round ngilale manje angazi noma ngidinga usizo o indlela engiyiyona noma ngiyivila. And then wasefaka emoji ke ehleka esethi kodwa uma ngihlabile akulalwa. Dok uzosiphendula ke on the other side of this. Every Thursday sesina dokotela uShabalala. Nansikele out ikhala doc ngendaba yokungabi na interest. Yeah, one round is enough, but medakiwe. Yeah. Asithi umuntu osebenzayo ke. Okay. Now yes bengisho lokho impela ukuthi asibuke ngendlela yokuthi uyasebenza noma asebenza. So asiqale ngosebenzayo. Osebenzayo imizwa ihlukene kabili. Khona imizwa yomoya kube khona imizwa leyokuthinta. So leyokuthinta it's to be able ukuthi wazi mawuthinta into eshisayo ukuthi iyashisa, wazi mawuthinta into ebandayo ukuthi iyabanda. Bese bakhona imizwa yomoya. Leyo moya it has to do with inkanuko, it has to do with ukuthi umuntu uyamkhalela umfuna kangakanani. Nayo iyakwazi ucindezeleka. Now i-situation yomuntu osebenzayo, isikhathi siyenye into and lokho kusuke kwenzakala emsebenzini thina sikwazi. So asazi ukuthi uthweleni. Mhlawumbe uthwele kanzima lapha emsebenzini, asazi. Now ukukhathala kwakhe kungaqhamuka in the form of excuse ngoba ngempela ukhathele, or kungaqhamuka in the form of ukuthi sekukhathala imizwa leyo moya. All right. Bese sibheka kumuntu ke, sibheke umuntu ongasebenzi. Masibheka umuntu ongasebenzi sibuka ukuthi vele ngenxa ukuthi akasebenzi usesimeni sokuthi abe ne low self esteem. So akawa approach abantu besifazane, akakho interested kubantu besifazane uma engaphuzile. Kodwa lapho uza khona uba nobuqhawe ngenye indlela. Uba nesibindi ngenye indlela. Confidence yanyuka i-confidence ngoba manje kule ndawo la siphuzela khona sonke siyalingana ngoba sidakwe sonke.
Okay. So akekho buko munye ngalelohlo. Hayi ubuphendulekile. What I like about this show, Doc, umuntu ongenayo nombuzo esu addressayo uphendulela abantu abaningi. This is what people always tell me and they tell you as well. Ekutheni ngiphendulekile kulo mbuzo kade uvela kulo wamlaleli. And bayelapheka Alex ngaphandle nje kokuphendulela lapheka abantu abaningi. Yilokho kuyinhloso yethu. Sure. Asibone umzongcobo ukuthi uzolapheka yini Mzingasi Richards Bay. Ukwikakasi Ngcobo. Hey Alex, uyaphila kodwa lapho. It's right ba for kunjani kuwena? Hayi ngizoba nje with few questions guys. The first you have to understand why hosting mantombazane esezekhuluma language ukuthi abafana balala bese bekushiya kanjalo kanti asijabuli sobabili masenza masisendaweni because the aim ukuthi masindaweni esijabula sobabili kodwa nje amantombazane ekhala ngabafana ukuthi umfana nje mayisekulalela uyakushiya kanti asijabuli sobabili. The second question ngifisa to understand angazi noma indlela kodwa khona la uthola ukuthi umuntu osifazana ulala naye at the same time after hour besefuna ngiyafisa ukunderstand ukuthi usuke ekusiphi isimo sakhe ngoba uyabona ukuthi uyaqeda nje kula after hour nangu sekufuna phansi phezulu ekuvele kudideke manje ngesikhathi ekufuna ngaleso sikhathi wena interest ayisekho. Isokuyikhona kodwa manje usumakhonfuse ukuthi hey wasengishusha kangaka ngekho kuyo. Yeah, okay. Kulungile yibanjani nje. Well le uqala ukuthi women would say once wakulala wakushiya. Ingoba into esiyenzayo asingaloku siqambela mama. Ingoba into esiyenzayo. Yazi abantu besifazane ngendlela abacasuke ngayo njengamanje. Bacasukile abantu besifazane and yabo njengamanje sebebuyisela okubi ngokubi. For isikhathi eside siyabashaya abantu besifazane, for isikhathi eside besibahlukumeza abantu besifazane, for isikhathi eside silale nabo sibashiye nezingane, you know. So abantu besifazane bacasukile vele njengamanje as it stands, but asingabalekeli iqiniso. Now ubaba ukhuluma ngento ebaleke kakhulu ngoba ingqondo yomuntu wesifazane isebenza ngenye indlela. Yeah. Isebenza ngenye indlela and you need to be able ukuthi ube indoda kuyena, umjabulise ukuze athobe umuntu wesifazane. Okay, so ukuze singa generalize ke some, I won't even say most because amadoda ahlukene phakathi. So into vele eyenzekayo abantu besifazane bafila kanjalo ekutheni umuntu uyakushiya because uselale nawe wakuzalisa ingane kanjalo. Yes. All right. So le yesibili ke yokuthi uhlobo lomuntu wesifazane nje usekuphela i-hour and then usiyakufuna futhi ngokusheshsha. Sexual hunger ayifani, ukuthanda ucansi akufani, ukulangazelela ucansi akufani. Kukhona abantu abalithandayo ucansi, khona abantu abangalithanda ucansi. Khona abantu abadavaza every day, kunabantu abangadavazi every day. Yeah. So abantu abafani. It's proof nje yokuthi abantu abafani. Sure. I hope uphendulekile Ngcobo. No, it's clear there. Sure, siyabonga. Siphuma eRichard Space yexopo kusihle ximba. Kwindaba sihle sekumukele gagaseni. Njani bhuti? Siphilile kunjani kwena? Siyavuka sihlaza. Sure. Ngisacela ningilamulela ana ngicela ukuzwa. Okay, ngiqalela. Ngumuntu wavaleka amehlo ngo2017 ongaboni emehlweni. Yes. Mangivaleka amehlo kanjalo. Okusho ukuthi umuntu engangizwana naye wagcina sethi uyogukana nehudula ehamba ehudulana nemputhe esencane kangaka. Emva kwalapho ngasengigcina ngiphila ngokuyisiza isikhathi esiningi. Lapho sekungilimaza khona ukuphileni ngokuyisiza. Nanoma sifase ngiyamthola enso enhlangana naye sosikhathi. Angisakuzwa ukuthi ngijabule ukuba naye. Kangangokuthi ngigcina ngiba nenhliziyo encane. Kube nenhliziyo encane futhi thola ukuthi mhlawumbe ngizodonsa isikhathi eside aqede sizosixabana. Lapho ngicela ukulamulela kakhulu. Mhlawumbe ukwazi ukuthi ngiphume lento ukuphila ngokuyisiza ikuphi mhlawumbe engakwazi ukuthi ngimlele ngakho ngoba angisakuthanda ngisakufuni ngempela. Oh yeah, well mfethu ibhlungu indaba yakho. I'm sorry to hear that. Uhlala naye? Cha, anginayo umuntu engihlala naye. Ngithole nje lo engimtholile ngaleso sikhathi. Mhlawumbe bese engabe usuke ngizweleni ngaleso sikhathi lo muntu engimtholile. Then busuyashaya. Yebo bese kuba ukuthi ngidonsa isikhathi eside ukuthi sengijwayele ukuyisiza. Usujwayele ukuyisiza. Okay, so the question is yini enyanga ayisebenzisa ukuze survive? Ukuphuma nje kulento ukuthi ngisize ngoba
njengoba ngumuntu ohlezi nje kanje ukuphatha kabi kwami ngikhonsola ngakho mhlambe nje yonke into sesenathi mhlambe yona into engikhonsola ngayo isikhathi esiningi. Sorry bafo uthi uma uphatheke kabi into osuzikhonsola ngayo ushaya Indlwabu. Yebo. Oh okay. Doc. Unjani baba? Uyaphila njani? Hey, uthwele kanzima baba, uyasindelwa emahlombe. Ngixolisa kakhulu baba ngesituation okwandlula kuyona, you know, ukulahlekelwa nje isight yokubona baba. Into enzima kakhulu leyo. I can just imagine ukuthi udila nayo ngandlela yiphi and ama emotions akuwena njengamanje ngoba ulimele and phezukwalokho lo muntu waphinde waqhubeka wakulimaza ngokuthi akushiye. Yabo akubize ngamagama, akubize ngesici. So ngicela uphole baba ngalapho yezwa. Ngiyafisa kanjalo. Now lena ke yendlwabu ke le ile engihlale ngikhuluma ngayo ngithi mawushaya indlwabu kakhulu kunyuka i-testosterone hormone, i-hormone lena yobudoda. Now i-hormone yobudoda mayinyuka kakhulu uba nenkinga ngoba manje uba aggressive kalula, uba angry kalula, you know, uyadonsa even mawusocansini ukufika kuvuthondaba awusheshi ukufika ngalendlela okumele ufike ngayo uyadonsa kakhulu. So njengamanje wena une addiction to masturbation, so addicted. And why kuukuthi ikunikeza relief addiction, you know, masturbation ingoba mawusuchama secrete ama hormones akwenza ujabule bese uyakhohlwa ngeenkinga zakho for leso sikhashanyana. Kodwa uma ungasayenzi emva kwama ambala phinde futhi mhlawumbe ngiqala phansi ngisho kuthiwa sekuyinto relaya kuyona alidingi kodwa mina ngizoliphoqa ukuthi lenze leyo. Exactly, sekuyinto relaya kuyona, iyona into esiphilisayo manje leyo. Unemnyama ngaki esehle? Ngo 83 na 40. Oh na 40. Bese ngithukile ngithi uthi uneminyaka u83. But ake sibonane sikhulume baba ngoba ngiyacabanga ukuthi sikhona isikhala sokungenelela kwami la kuwena. Angifuni uhlale ucabange uze you know uyicindezele ngokomqondo bese uthatha izinqumo ongamele uyithathe. Ake sihlale phansi sikhulume. Inkinga ngikude mfowethu ngila kwesami. Yenza kanje ulithatha ucinga lami ungifonele sizoqala sikhuluma ocingweni ngizokwenzela nje isikhathi sokuthi sikwazi ukukhuluma ocingweni. Yebo bhuti. Alright. Okay. Okunye engicela ukuzwa mangabe ngisuke sengi-addicted kanje amathuba ukuthi mhlambe ngikwazi ukuthola umntwana ngoba sangifica lesimo ngingenamntwana man asekhona kodwa. No, ayikho inkinga. Imbewu yakho mayinormal iphuma, you know, ayikho inkinga. Singakwazi ukwenza isimo sokuthi ukwazi ukumthola umntana as long as imbewu yakho nje inormal. Amen. Yebo. Yebo. Ngiyathokoza. No sebomfethu no kuzolunga and kuzoba right and into a common and you're still young and you have udokotela here, we will help you. Amen. Okay, siyabonga sihle. Sure. Ukwindaba egagasini lohlelo alilungele ingane sexindaba #esisebenzisayo ithi ke Ezocansi. And then I have usisithenji ezothi nelingasokiwe liyakhothwa yini. And then wasebuza ukuthi akhona ama benefits ukuthi mawushaya blow job ama spam uwagwinye because umngani wami wathi uyawagwinya. Doc ugwinya ama spam oh no actually the first one is nelingasokiwe liyakhothwa yini. Yeah. Impendulo yebo liyakhothwa nayo. Right, lesibili ukuthi mawugwenya ama spam khona ubungozi obukhona. Umgozi noma ukusizakala benefit. Yes, benefit. Yes. Akho benefit. Oh. Kufana nje nokugwinya ama protein, ugwinya ama protein, spam phela siyi protein. Okay. So akho benefit ekuthenini mhlambe uzothola ama chance higher ukuthi ube nengane ukhulelwe inkolelo ayingekho. Just like we idlela ama oysters. It's just like udla makinati. Ukudla makinati. Sure. Si fry head kuzinhle ngidi usekakaseni zinhle? Hi, njani Alex? Siphilile. Fry head singena kubani lapho sigagasi? Wanting check. I know mangabe kuyi app lo mbuzo wami is irrelevant because the app is everywhere. It's irrelevant. Yeah. It's one ngobonlalela ku app it's 107.9. 107.9 yes. Yes, naku 88.6 futhi. Yebo. Sure zinhle. Unjani? Ngiyaphila nodokotela right? Ngiyaphila dokotela ngabe uyaphila? Ngikhona ntokazi.
Ngiyaphila. Okay, indaba yami ime kanje. So nginomuntu wami, umuntu wami we've been trying ukuthi sithole umntwana. I think since 2018. So siya kodokotela yabo basitshela izinto ehlukile. But recently ngiye komunye udokotela and one diagnosa as PCOS. Earlier this year. So anginike treatment, anginike yona for 3 months. I went back, ngachecka. It was still the same. Ethi ama-cyst asekhona. Yabo. So I went there for a checkup. Ngabuya futhi for another checkup. Wanginika amanye amaphilisi for 3 months. So I'm a 28-year-old. Ngibuza nje ama-chances ami because sibancane and uyabona yonke indawo igcwala ama-bumps, ama-baby bumps yabo, so ngi-worried. Okay. All right. Let's do this, guy. You used a medical term as well, dokotela nawe. Inle. Yeah, for the benefit of abalaleli bonke. Umbuzo uqonde kimi noma uqonde wena dokotela kuwena. Okay. Yes. Now ukhuluma nge-PCOS. Sibiza i-PCOS, ibizwa kuthiwa i-polycystic ovarian syndrome. Okay, yes. Ilana umuntu wesifazane abakhona nama-cyst amaningi, ama-cyst amabhola agcwele amanzi. Ila umuntu wesifazane abanawo khona amaningi lamabhola kuma-ovaries la kuhlala khona amaqanda. So uma kanjalo lokho kuyayicindezela inzalo ngoba kwenza ukuthi untokazi angalikhiphi iqanda. You know, so kumele liphume iqanda ukuze akhulelwe. So njengamanje inzalo yakhe icindezelekile ngoba unalesi sifo anaso. Okay. Yes. So chances ukuthi bangamthola umntwana? Akangibone ngoba i-PCOS ihlukile, khona i-clinical PCOS, khona i-severe PCOS, iningi PCOS. Now mina ngikumbona ngoba belokhu bemfida amaphilisi nje. Ilula lento, singathatha iqanda lakhe silharvest, sithatha isperm, sisharvest, sisifake ngaphakathi kuyena as in vitro insemination. Kunokuloku bemphuzisa amaphilisi angamelekeleli. All right. Okay, so uzothatha ama numbers khona manje ke ezindle. Okay, thank you. Yeah, hopefully we will call back usmile, eh? Definitely. Amathuba okukhulelwa khona khulileka. All right. Okay. Siyabonga. Sure zinhle siyabonga sikuzinhle siyexoxo kumbali. Usekakaseni mbali sabona? Ninjani? Siphilile kunjani kwena? Ngiyaphila. Ngisacela ukubuza kudokotela ukuthi engabe kunormal yini for mina ukuthi uthola ukuthi umuntu wami kade ngimkhumbula kade mangabe esefika uthola ukuthi mhlambe ku 1 round ngizochema ka 3 uthola ukuthi nje sengi right senganele la amanye ama rounds sesiyawenza nje for fun ngoba sindawonye. Kunormal yini? Okay, kunormal ukwenzani ukuthi maningabanga ndawonye isikhathi eside nawo maseni ndawonye nenza ucansi kakhulu. Uchama kaningi in 1 round. Uchama kaningi in 1 round. Bese ngiba right nje ingasabi khona le nto ethi kade ngikhalela. Yeah, okay. Kodwa leli uzinga ngiyalifanisa yazo Alex ngoba kuba khona umbali. Leli uzinga ngiyalifanisa akusumbali kalonke. Sure. So khuleka mbali. Yes. Yeah, wafona last week Dr. Mkhumbuza. Yes. Sure. Now khuleka mbali ayikho inkinga. Mawukuthi uzochamaka u3 ngeround e1 ayikho inkinga. Kusho ukuthi ubhuti uyawushaya impela umsebenzi. Angithi wavunywa wena. Wavunywa wena nje wathi waze ufaka nanomunye ngemumva. Yeah. Na vele phela angithi. So uyaphenduleka. Yes, ngiyaphenduleka. All right. Okay, thank you. So if you were not listening last week, wayekhuluma umbali sichazela ukuthi umuntu wakhe khona into amenza yona then bese ke elifaka lonke. So you'll go to the podcast last week, you'll get this and more. Thanks Mbali. Liqhubeke ke lingene lonke, right? Sure. On that long note, we're wrapping up. Doc, thank you for being with us tonight again. Number yakho ithini Dr. Shabala? Ngiyabonga kakhulu Alex. Inamba yami yocinga ngitholala kuyona u063 847 0511 063 847 0511. Ungangishayela ucingo wenze appointment ngoba sengiyatholakala ema-office amabili, elilodwa likaDabeka ePharmacy at Spa, elinye lisemakethe eThekwini. Siyabonga kakhulu Dr. Shabalala ke lo those numbers. Le show ikhona ku YouTube channel yeGagasi na ku app as well. Ungayilalela we share we forward even on WhatsApp. Thanks to the team producing the show and umnumzana usiphelele Nzuza kanye ke no Q usiqiniseko madlala. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Talk to Alex. Talking my business is simple. That's
abasabasho indaba